ngustahila unanomfundo omo bathi hamba nami ke la nami ngijabula ukuthi siyi2 kuna Prince Valley na Prince Sizwe kuselayini lami singena kweclass lesintu futhi sizongamukela la msakadweni kunjani Senibingeleleke nonke lapho ke na eMpumalanga lapho khona ilanga liphuma khona asingabazi ukuthi uNkulunkulu khona phela le ndaba ezinhle zesintu ziqhamuka khona lapha eMpumalanga sisakazwa khona siyabulela ngalokho ngalelinye elijayela ke la ngivakashela la bathi ngishone the talking monkey ngikukhombe la lelinye ilanga lelijala lifunze kakhulu so lifunza neAI mabalibuta ukuthi AI uchaza kuthini lapha uthi uchaza ukuthi alcohol intelligence ngoba bambutile ukuthi le AI ihlangana kanjani netshwala manje ngiyathi ukuthi nesintu ngisibonile ke sibhizi ngeAI le yenu ngiphi na alcohol intelligence kumbe no simephi ngale kulesintu kule AI njene ungayibiza ngokuthi ihlakandalo ihlakandalo ke na iyahluka kuneyo ihlakanipho ngoba lo kuhlakanipha lokuchaza ukuhlakanipha noma ke na ubuchule lobu onabo bemvelo kodwa ke na ihlakandalo ke na ubuchule ke na okodwa ke na obudaliwe manje ke na kuye kuhambelane nayo ke na lena i-artificial intelligence kusho ukuthi yena ke na umuntu kamoya ngoba phela sikaze sakhuluma ke ngalokho kodwa ke nakho ke na usukunqakile ukuthi yena usiyokhuluma ke na ngento enjalo ke namhlanje uhlalo lwemvelo ungaze ubiza impela nje ukuthi ke na i-artificial intelligence kodwa ke nesifuna ukukwenza namhlanje ukuthi sihambe nabalaleli sitotobe nabo ukuthi ke nabaze bafinyelele lapho khona sebebona ukuthi ke na ukuhlakani lobu bemvelo busuka kanjani bugcina ke na sebuyi lokuhlakani lobu ke nabendaba uyabona ngifuna ukustopha ecaleni ngiyacala ukustopha ecaleni namhla ngifuna sambe kahle kwente kahle asichaze lo AI ngendlela uchaze ngayo uthi lo I le intelligence kusho kuhlakanipha wawo wonke umuntu asekele lo A cala because lo A khona lekachaza lo asicale ngalo asicale la kule move usho ukuhlakanipha noma ngabe ngibani because lapho akusafaki le human nalo artificial uthi lo ukhuluma ngokuhlakanipha kwawo wonke umuntu nje nalo imngani wami lengikhuluma ngayo lokuhlakanipha kwakhe ukuthi ngoba uyatinasela tshwala lokuthi athi alcohol intelligent bekakhulumela yena lo urepresenta lokuhlakanipha kuhlakanipha ngahlakanipha umuntu nalo le intelligence ngilokuhlakanipha usho njalo isithixo lapha ile gama leli lokugcina okay yeah upha ngoba phela upha usho ukuthi into ikamohari ingaphakathi okay ngiyakhumbula uma sesithi phela ngaphakathi sesisuke sesichaza lapho upha ukuthi upha kanjani ima sesithi nje nasesizameke ukuyixuba ngesilungu sizokuthi abalaleli bakwazi ukuyilandelela kahle indaba kapha fanele uma uthi phakathi uthi part of tea uyabona ke kusho ukuthi uthi inside of tea yini uthi umngcele phecelezi njenge margin uyabona ke na manje ke na uma kuthiwa phakathi igama leli liyafana ke umqondo walo uyafana ngamashini inside uma ubheka nje inside indlela wakhiwe ngayo ubona uphakathi indlela yakhiwe ngayo ngoba uyabona ukuthi inside amagama amabili ngenthi esilungu in okuchaza vele ukuthi into ingaphakathi vele bese uba uside uyabona usho ukuthi lento lena ingaphakathi kwamacala manje ke na nesintu ke nasikupha ke na into enjalo masithi ngaphakathi upha lo in bese ke na uka besithi off the T bingena the sides ingcele lena uyabona ke manje ke na lo uhlakanipha masithi phake na ilapho khona lisibonisa khona noma ke na lizama ukusikhomba ukuthi ke na lo kuhlakani obemvelo ngoba phela manje bungaphakathi manje uma bungaphakathi usho ukuthi ke na ilobu obufihliwe thina ke esingenaso isabelo songena ngaphakathi kwakho ngoba phela kuphakathi manje ukuphakathi usho ukuthi ke na kufihliwe ilapho ke na kuzama ke ukuboniswa ukuthi ke na noma ukukhomba ukuthi ke na lo buhlakani lobu obuhlukile obungaphakathi ngoba ukuthi ke na isiqu nesiqu siza nabo lobuhlakani lo manje ke na besikhuluma lapha simatasa ke na sandlala igama leli ibizo leli ukuhlaka siyaqonda ukuthi nguqoqeko lwemvelo uhla into esiqondayo ngaye
noma into evelayo ngayo ukuthi uhla ukhonga iningi. Kusho ukuthi njena umqondo kahla uthi mawucabanga ngawo awukwazi ukucabanga ngawo lo mqondo lona ungazange ukhonge iningi. Iningi lihambelana nayo uhla ngoba phela ukhuluma ngoqoqeko lwemvelo. Manje ke noma uzokhuluma ngoqoqeko ukhuluma ngezinto ezingaphezulu kwento eyodwa. Ziningi lezinto ingakho kumele ziqoqeke. Uma iyodwa ukhulumi ngokuqoqeka ngoba ke nokuqoqeka kuyisiqu sakho okukodwa. Uma seqala kuba ke nakuningi usuqala manje usuba nomqondo ke na wokuqoqeka ukuthi ke na iqoqeke kanjani ke lezi zinto lezi seziningi kangazi iqoqeke kanjani. Ngabe ziqoqeke kahle noma ke na ziqoqeke kabi. Kodwa ke noma zingaqoqekanga kahle zingaqoqekanga kabi lokho kuqoqeka lokho okwemvelo sithi ke na lokho kuqoqeka lokho ke na yikona ukuchaza umqondo kahla. Manje ke na uma ke na lo mqondo lona ke na sesubambe kahle ke na sesibambile futhi nokuthi usho ukuthi ke na ngubani umnini walokho. Manje ke na sithi ke na uhlakanipha. Manje kuthiwa uhlakani. Manje lo hla lona lo qoqoko lona lwemvelo ngokuka ni. Uyabona ke ni ke nasixoxile ngakho sathi ni ophuma kulomsizi kwalona ositshela ke na ngokuphawula ke na kwento ukuthi into eyiphi. Manje ke na masithi nanini nonu lapha sesitshela ukuthi ke na kusizona into njena eyodwa kodwa into eyodwa eyakhwe ngezinye izinto ezibambene ingakho sinoni. Manje ke na lapha ke na kuthiwa ke na kuwena ngokuqoqeko lona owemvelo okuningi. Uyabona so uma kuthiwa ke na ngesinto ke na sekuthiwa ke na unokuhlakanipha noma uhlakaniphile kusuke sokukhulunywa ke na into ke na endlaleke na njengale ndlela nesichaza ngayo manje ukuthi ke na usukubona njengomuntu onoqoqeko lwemvelo oluningi ukuthi lo qoqeko lolu futhi luningi nje kanjena kodwa lingoqoqeko lokuningi okuhlangene. Ingakho ke nabantu abanokuhlakanipha ke nabakwazi ukuhlaziya izinto ukuthi ke na uma mhlambe kukhona inkinga ekhona uyofuna umuntu onokuhlakani. Lo muntu onozokuhlakani wenza njani na? Uyofuna uhla walesimo okuso. Kodwa ke na lo sihla lona ukhumbula ukuthi nguhlakani kukhona lenile azama ukuxazulula. Yini leni azama ukuxazulula? Mhlambe inkinga phela yezakho ziqoqene zibambene lapho. Manje ke na ufuna ukuthola ke na uhla waleningi le. Umuntu ohlakaniphile ke na nguyena ke nozokwazi ukuthi ke na akuthole ke na lo hlalo noma ke na uhla ke na lweningi lwezinto njengoba nje uma ngabe unolwazi lwezinto eziningi usuke ke na unohla lwalokho nanoma yini. Siqonde futhi loni lona ukuthi uyasikhombisa ukuthi okuningi esikwaziyo sikwazi ngenxa yobuningi bakho. Lokho kusho ukuthi ke na into nento ayiyodwa inezinto eziningi eziqoqayo bese zenza lento le njengekuthi inkomishi nje singathi inkomishi iyodwa kodwa ke na sibuye mase sibheka ke na sesingenelela kuyona sinaka kahle sibona ukuthi hayi inkomishi yenziwe ngokuningi kuningi okwenza inkomishi ize ibe inkomishi eyodwa nje. Manje ke ukuhlakanipha konke ke na kuye kukhombe ke na futhi kukhonge ulwazi lokuningi ngenxa ke na ekahla. Manje ke na ukuhlakanipha ke na lokhu ke na sithi hlakandalo ukuthi ke na artificial intelligence lo wena nguhla kodwa manje ngokwendalo lokhu ilokhu okuqoqwe ngabantu kwadalwa ngabantu ukuthi kuze kube into eveza uhla lukani. Kodwa manje sesiyahlukanisa ke nokuthi kunipha ukunipha ukuthi ke na njengokuthi yabona njena okuyisiphiwo esiphiwe kona unipha. Manje ke na sithi ke na ndalo indalo ukhumbule ukuthi ke na umdalo ngoba ke na abanye bangaxakeka ukuthi ke na kanjani ngoba phela uma sikhuluma ngendalo sisaphinde futhi sikhulume ngemvelo. Uyabona ke nokuthi umdali ngoba phela udalile ke na ilapho ke na sifuke ke na siyenze njani ke na sicije ke na esintwini ukuthi ke na sihlukanise lamagama lawa kahle ukuthi ke na uma sikhuluma ke na ngendalo
sikhuluma ngalokhu okwenziwe. Manje lokhu ke na kuyadibanisa lona wokuqala uMvilinqangi uQamatha nabantu futhi phecelezina ke noma sithi ke na maker. Maker uyafana ke na nomuntu, nawe umuntu uyakwazi uba umaker. Noma uNkulunkulu siphinde sisebenzise igama lesithi maker. Kodwa ke na bese ke na kukhona ke na lapho khona ke na isintu masikhuma ngemvelo. Lapho ke nesintu sisuke kona sesicija ukuthi ke na uma sesikhuluma ke na ngalona ke na oMvilinqangi la unovezayo sesikhuluma ke na ngumuntu ke na ukuthi ke na uveza into ekade iyiqiniso mandulo noma phakade lapho khona abantu bebengayinaki lento lena noma bebengayazi bengabonakala ukuthi lento iyiqiniso. Manje ke noma ukhuluma ngezinto ke ezemvelo ukhuluma nezinto ezinobuphakade ezinomthelela wobuphakade kuzona. Bese ke na kulezinto ezidaliwe yilezi zinto lezi eziveziwe zingavezwa ngomdali ziphinde futhi sivezwe ngabantu. Uyabona ke na kodwa ke na lezi zinto ingakho ke na uma sikhuluma futhi ngendabuko sisuke sikhuluma futhi ngalokhu phecelezi sithi civilization ngoba ke na yilokhu okudaliwe ngabantu. Manje ke na lokho abantu abasebekudalile lokho ke na kubizwa ngokuthiwa ke na indabuko. Manje ke noma sisikhuluma ngendabuko sikhuluma ke na ngalokhu okwemvelo nalokho abantu abakudalile ukuthi ke na bathatha abantu lokho kwemvelo bese ke na badala okusha. Sokuthi ke manje lokho ke nokwemvelo isimo semvelo asachazwa sisodwa sesichazwa manje nalesi ke na esesidaliwe nangabantu. Manje ke na yingakho ke na kusetshenziswa legama leli ke na ukuthi ke na indalo noma sithi ke na umdali. Masithi ngumdali ngoba sikhomba lokho ukuthi ke na naye njengathi uyadala. Kodwa kuyahluka uma sisithi yena ke na ungumVilinqangi ngoba ke yena ke na uveza ke na ngokwemvelo thina siyadala naye ubuye futhi adale njengokuthi ke na singenze ke na igama leli umaker. Manje ke na yingakho ke uzolibona ke na ukuthi ke na legama leli indalo lisetshenziswa lana kuhlakandalo okusho ukuthi artificial intelligence. Bangadideki ke na abantu ke na kanjalo. Isintu ke na sisipha ke na lo hlaka khumbula ukuthi sithena ke ukuthi thina siuhlanga uma abantu abadala bethi singabohlanga bazama ke na ukuthi ke na basikhumbuze ukuthi singakhohlwa ukuthi ke na singobani. Manje sesiyakhohlwa ngoba phela safundi imfundo yethu thina sifundi isinto angithi sifunda nanoma ke na sekuthiwa ke na lokhu ke na kukhumushwa ngesintu kodwa ke na kusokukhumushwa ulwazi oluphuma ke na kulamazwi wangaphandle lihunyushwe ke na ngesintu nanoma ke na okuningi nje nangasasetshenziswa isintu sopo. Kodwa ke na sithola ke na lapho ukuthi ke na ungaqondi ke na uhlanga ngendlela ke na abadala balibeke ngalo. Uyabona nje namaningi amagama esiyongena kokahla. Isizathu sokuthi singene kulamagama la ukubonisa ukuhlakanipha ukuthi ke na ukuhlakanipha lokhu okwaba futhi ihlakandalo kwabadala bayenzi kanjani ukuthi size sibe isizwe esinamandla sandulo esihlakaniphile kulohlalo. Lo hlalo na esesimkhohle ngoba phela ke na sithena uhla okhonga iningi. Uma ke na singabomhlanga siyaqonda ukuthi singabeningi. Ingakho ke na sikhulumile evukini ledlule ukuthi ingakho singongoni ngoba singilaba abaningi siqoqene ngobuningi ngokuhlukana kwena kobuhlanga bethu. Manje ke na kwamele ke ukuthi sifune njengokuthi nje na isintu sithi kithina umele ke ukuthi umZulu ufunde isiVenda uqonde ngesivenda. Kumele uma umVenda uqonde ngesisuthu ngesitswana uqonde ngesiswati uqonde futhi ngesindebele. Kungani wenza kanjalo ngoba phela ngithi siuhlanga. Manje ke na uhlanga lona ngokuqoqeko lwakhona kumele ke na siqonde sifunde ukuqoqeka ngonhlamvu lwani luhlanga ngoba phela uhlanga likhonga okuningi. Lokho kuningi lokho yini izinhlamvu lezi. Inhlamvu lezi ke na yizona esizibukayo ukuthi ke na siqoqeke okunjani okwemvelo noma ke na siqoqeka ngakwemvelo. Lapho ke na sesizibeka khona sesiziqoqa ke na ngokuhlakanipha kwethu ke na ilapho ke na siziba inhlakandalo. Ilapho ke na siziba ngohlelo ngokuhlelekile. Ilapho ke na sesithola ke na ubuhle bani obuhle ke na bizilimi zethu. Lapho khona ke na sesikhiqiza ke na izinto ezintsha
esingazange sazicinga ngaphambili ngenxa yokuthi manje uhlaka lona luhleleka ngenye indlela. Into kena enhle kena ngezilimi zethu, abanye futhi ingathi abanye njena sithi nje abantu nje abaningi beloke bekhomba ukwehlukana kwethu ukuthi sinelimi ezahlukene, buka njena uyabona ngendlela njena futhi ziyicishe zifane ngayo zokodwa bese futhi ziphikisane ngazo. Hayi, izilimi zethu ngathi vele siyabona sizona njena izilimi. Ubeke nje ngesixhosa mangithi ngizokutshela, uyabona yona ngesixhosa mangithi ngizokutshela kuba ngathi ngizokudlela, kanti ngesiZulu ngithi hayi ngizokuxoxela. Uyabona kena lokho kena kube ngathi kuyashayisana, kodwa kena uma sisikhuluma ngohlaka ukuthi kena uhlaka lona kena izinhlamvu zesintu ukuqoqeka kwazo, kumele sazi ukuthi siqoqeke kanjani isintu ngey'nkulumo lezi zazo ezahlukene izinhlamvu. Uma sithola kena ukuqoqeka kwazo ilapho kena sesikhuluma ngani ngesintu, ukuthi isintu kena yisona esesibonisa kena ukuqoqeka kwalezi limi lezi. Njengoba zime kanje, njengoba nje ubuzwa ukutshela kuba ngathi ukudlela, kodwa futhi bese kubuye kube ngathi kena ngokuxoxela kanjani, kuye kanjani ukuthi kufike kuze kuxhumane lapho ukuthi kena sibe sikhuluma into efanayo, kodwa ke nokuchaza kwethu lento lena singayichazi ngokuthi kena ngendlela efanayo. Maningi nje namagama ozwathola kanjalo kube ngathi ayaphikisana. Isintu sisiza ukuthi sibone ukuthi cha, kukhona kena uhlelo oluza kena ngaphambili kena kwale gama leli uhla, ukuze kena sikwazi ukuthi kena siyinhlanga ezahlukene, sikwazi ukuthi kena sisebenzisane kahle, sibe kena ngohlelo oluhle oluchaza umdali lona owasidalayo nalona owasivezayo, ukuthi kena siqonde la uhla. Ubuke kena legama leli kena masithi kena mhlawumbe sizoyifinqa ngalo le umhlaba nefathi. Uyabona kena ukuthi kena imiqondo esipha yona uma sifunda ngesintu ukuthi unabeke kanjani, ngokuthi kena buke uma sithi umhlaba sichaza lokhu ukuthi kena loqoqeko lolu lwemvelo luyabaleka ngenxa ukuthi sigcina ngale gama lelo uba ungaba into eyodwa noma ube yini, kusho nje phecelezi ukuthi kunumeric. Manje kena sitshela ukuthi umhlaba kena yilo qoqeko lolu lwezinto kena ezemvelo. Kakade vele uma ungathi yini earth, how do you define earth kena, uyichaza kanjani earth? Ungasho ukuthi vele i-earth sikena sichaza ngokuthi kena inezinto ezohlanga eziningi noma izinto zemvelo ezihlumile kuzona. Kuyahluka kena uma ubheka kena nefathi noma kena amafathi. Kena uma sithatha izilimi zethu kena ngokolwimi lwebele, kuye ngathi uma uthi umhlaba bese uthi hayi ngesiZulu kena umhlaba, noma kena ngesixhosa noma ngesiswati umhlaba, bese kena bese uthi kena ngesisuthu kena ilifathi. Kanti uma sesiza kwisintu siyabona ukuthi hey man, kukhona kena okuningi lapha okomthamo esilahlekelwa yikho, ngoba phela ufathi lona uma usuligeqa legama usulibheka uyabona ukuthi kusho ukufanana, njengokuthi uma uthi fathi usuchaza lokho okuphansi ukuthi nomhlaba lapha phansi inhlabathi lena iyafanana. Ufa igama elithi ukufanana bese lihlangana naleli lithi ukuthi elisho ukuthi izinto zibambene ziqinile. Manje kena ubona kena ukufanana ukubambene okuqinile okutshela kena ngalokho okubonayo phansi ukufana lokho ukubambene lapha kena phansi. Lokho kutshela ukuthi yini lokho kena iphecelezi land. Uyabona kena manje igama leli lithi kena fathi, igama kahle kahle lichaza ukuthi land. Uyabona manje vele kena sisemhlabeni le-farting land, kodwa kena kuyahluka nanokuthi kena uthi ngumhlaba, ngoba masuthi umhlaba kena usuchaza ukuthi kena kukhona kena lohlalo osuvelile kule fathi leni. Uma ubheka kena sibheke kena ukuthi kena uma uphuma kuphecelezi kwi-earth emhlaba, uthola kena ukuthi kunelinye kena umhlaba noma kena ifathi. Le fathi leli kena i-Mars iplanet lena uyabona kuma sesigeqa lena esintwini ukuthi alifanele ukuthi silibize ini umhlaba. I-Mars njena yini lifathi. Ubheke kena nelinye kena iNeptune yini nalo ilifathi. iMercury nayo yini ilifathi. Manje nayo kena umhlaba lona i-earth nayo ezinye zelifathi, kodwa lona kena ilifathi elihlukile ngoba phela linohlanga. Lukhona lohlanga lolu kena noma uhla imvelo oluhlumile emhlabeni. Ingakho umhlaba
unegama kena noma kena ubiza ukuthi lube negama elihlukile kunokuthi kena sithi umhlaba. Manje kena uma singenza isintu usazofuna ukuza nelinye igama elinjani njani eligoqene lagoqana elizochaza ilifathi ukuthi lichaza noma ezochaza umhlaba okuhluka phela nezinye kena indingilizi lezi kena ezefathi. Kanti uma siza kwisintu siyaqonda ukuthi kena isintu sisinika njena indlela eningi yokukhetha imiqondo esifuna ukuthi siyiphimise noma kena sixoxe ngayo ngalelo thuba lelo esinalo. Yabona lento lokuceceke namhla kahle kahle besitokhuluma nge-AI sibone nokuhlakanipha but khweshisa lo A sa focusa ku I lento lecece kwenteka manje ngiceza kubona nje mina senze ucale kufundzisa la ukuthi ngendlela si-ignore kubaleka kwa I ngayo I kahle kahle tukwesintu equivalent to hla I ngoba mawubuka makhulunywa ngemuntu kuhlele ukuthi I mara masiya tukwetindo sithi it and ngeke ufike kulo it without lo I lento engitholile and semawubuya even nalo mawubuka la kulo edge masigamula lo edge uyasala lo I ngilo one ukuthi vele le order nayi la isuka khona so ikhona sikhuluma ngehlakanipha namuhla sekele lo A saconza ku I straight namuhla sakhuluma ngokuhlakanipha nema sithi lo I intelligence sibuye setakuhlanga la tukwesini namhla ukuthi naku lele kusilahlekele then mawubuya ukhulume ngendalo nangemvelo iwacala nga I lapha imvelo nemndalo mangijabula ukuthi mawungahlukanisa thine ne-AI imvelo ngithi indalo ngile AI ngile siyicreateile but nalenhlakanipho inayo nalenhlakanipho inayo lapha le class leli vele AI levetana ukuhlakanipha la nokuthi kuhlakanipha kusuka phi ngijabula ngoba la siqale ngahlava vele solo sichaza lokuthi lo hla ngile order lebesikhuluma ngayo le solo sikhuluma ngayo loka ngilala kusuka khona la enobethi besikhuluma nge-intelligence lesuka phakathi tukwemuntu namuhla nalokani naleliningi lalenhlakanipho lelengapheli lesikhuluma ngayo so ngilengikutholile nje namuhla kuthi nje kuhlakanipha lo I nalo hla nako-ke lele ngiphume nako mina angikafuni ukuthi siye kwesinye ngoba ngibone ukuthi okay icishe sengiyathi lokho ngoba ngekho fair but naku lengikutholile nje namuhla ukuthi nje short bekuclass le-AI leli kwesini. Ngiyathemba nokuthi nje nabantu emakhaya abalalele emakhaya nabo bacoshile usanjalo impela nje ukuthi okubalulekile ukuthi siqonde uhla ukuthi uhla kulesikhathi lesi se-artificial intelligence ama-LLM lawa ama-large language models isona sikhathi sokuthi sikhulume ngohla. Yazi into emangazayo nezokuthusa ukuthi kena uma uthatha le ndimi lezi zethu lezi esizinyatsayo lezi esizithathela phansi bese sakha lokho kwe-artificial intelligence LLM ngokuya ngokwemithetho neziqu lezi zesintu uyazi ukuthi kena sizoba kena nale LLM le noma i-AI lena ihlakaniphe ukwendlula le eyenziwe ngesilungu. Into emangazayo le ngoba phela kena sineyohlathi na izilimu zethu ziningi bese futhi kena zikwazi ukuthi kena ziqoqeke ngemithetho efiphi njena emithathu. Lokho kena kusho ukuthi kena amandla okuhlakanipha kusezilimini zethu zomdabu ukuhlakanipha okunzima ka ukuthi njena uma singakuthatha kena sikufake lapha kena kuyicibanda leli yama LLM lawo ngiyakutshela nje impela singaba nento ehlakaniphe ngokwendlula. Lokho kena kuveza futhi kusibuyisele emuva ukuthi kena lokho esikugeqile ngesintu siye siveze sibonise ukuthi kena akusinto nje nesithathele ekhanda kodwa yinto efakazelwa ngolwazi leli sesitholayo esintwini njengoba nje uhla usazombona uhla engena ezilimini ezahlukile kusivenda kusisuthu usubona ukuthi nje impela njena isintu kahle kahle sidibene siyazilimaza ngokuthi sifuna ukuthi ufunde isiZulu wedwa ufunde isiXhosa wedwa ufunde isiSwati wedwa ufunde isiSuthu ufunde isivenda siyazilimaza thina sazi ukuthi silahlekelwa ngokuningi kanjani ingane zethu zilahlekelwa ithuba eliningi kanjani lokuthi kena zikwazi ukuthi zisungule ukuhlakanipha nohlanga olusha olungakaze lifaniswe nanoma ngoliphi elikhona emhlabeni. Njengoba usifundisa ngokuhlakanipha sifundi nekulibala ngicela sivale la lokuhlakanipha ku right so sikulandzela ku social media neclass lesintu singalithola ku
kusintu kena ku-Facebook lapha isintu abantu bangithola kena naye kena ku-X njengosizwe Prince T bangithola lapho kena siningi-ke sisizayo kena sisazosithula lapha kena sizavela lapha ku-Abase ukuthi sisiza abantu ukuthi bafunde isintu nokuhlakanipha kwaso. No, sibongeni bhuti. Ngibonge mina-ke msakadi nabamlaleli lapho eMpumalanga liphuma ilanga eMpumalanga libusise iNingizimu Afrika. Asibonge ulalela iBig Town Breakfast ku 104.1 The Pumping Beat of Egazi. Prince Sizwe uhlala silethela ke class lesintu lami libitwa ngi Prince